Impela ke inkantolo ephakeme lapha eMgungundlovu ke sikhiphile isinqumo esivuna esingathi ke uKaren Mon kanjalo noadvocate noDowner SC lapha udabeni ke olithinta yebo babili ke laba kanye naloyo owayengumengameli wezwe umnumzane uJacob Zuma mayelana ke nodaba ke lwe-private prosecution. Kepha ke ukuzwa kabanzi ngokuthi ke lesi sinqumo senkantolo sisho ukuthini kakhulukazi kuloyo owayengumengameli umnumzane uJacob Zuma asamukele umnumzane ke umpumelelo zikalala uqhamuka lapha kwa zikalala attorneys khuzeni hlezi kuyintokozo baba ukuba nawe endabeni ngalesikhathi siphinde sikubingelele ngokuzwa kwakho izathu ezibekwe inkantolo malungana nalesinqumo ngakube uyahambisana naso kungaba nzima ukuze sikwazi ukuthi si discuss kahle ngayo ngoba i-judgment u58 pages besanda kuyithola kodwa ngendlela inkantolo ebeke ngayo inkantolo ibithi cha sikubeka eceleni amasamanisi akhishwa umongameli uformer mongameli sibona ngathi mhlambe khona ungahambanga kahle futhi siyamvimba ukuthi kube khona azokwazi ukuthi akusebenzise ngalawo masamanisi esiwathatha njengamasamanisi angekho emthethweni kodwa kokugcina ke sifuna ukuthi akakhokhe indleko zabameli zakho advocate noDowner noma Karen Mon. Imuphi umthelelo ongaba khona khuzeni kuleli cala eliqhubekayo le-criminal matter lakho umnumzane Jacob Zuma olithinta udaba lwekhali ngenxa lesinqumo esikhishwe namhlanje enkantolo? Uzoba khona makuwukuthi ayikho i-leave to appeal noma asikho isicelo esifakiwe sifuna ukudlulisa le cala phambili. By the time ukusha August bese kuthiwa sisazokhulumani la ngoba indle esasokhuluma ngayo kwakuzothi noma wena former president ubukhala ukuthi awufuna ukushushisa umuntu osahamba icala akasahamba icala ke manje inkantolo isenqumile ukuthi amasamanisi umbize ngawo uthi akahamba icala wabeka eceleni. So esikhuleni sokuthi sizokhuluma icala leni ake sizokhuluma into ethi ufakazi oqala ungene neboxini khona uzokwazi ukuthi akathola ufakazi kuleli icala wena obhekane nalo then bese siqhubekela phambili nakhona kodwa makuwukuthi i-leave to appeal ifakiwe kungenzeka bese bethi hayi akakashintshe lutho asithathe njengokuthi le private prosecution isakhona woza sizokhuluma ngezinto efanele ngabe sikhuluma ngazo bese siyaphambili. Kuzeni hlezi kuyintokozo bokhulu isikhathi sakho. Kubonga mina kakhulu. Umnumzane umpumelelo zikalala ke lo oqhamuka lapha kwa zikalala attorneys sichazela nje kabanzi ngokuthi ngakube isinqumo senkantolo ke namhlanje lapha ephakeme inkantolo ephakeme eMgungundlovu sisho ukuthini ngalolu daba ke olithinta loyo owayengumengameli wezwe umnumzane uJacob Zuma kanjalo ke phela nentatheli uKaren Mon bese kuba ke umshushisi wombuso uadvocate noDowner asibuyisele intambo kwenegoli.